Ulalite ebuhleni bokuphakama unyazi lwezulu. Namhlanje bantwana bahle usuku lesithupha ngolimi lasezulwini lesithi na lwesihlanu. Landulela isabatha. Isabatha lakusasa sonke kufanele sibe sebuhleni bokuphakama. Siyolindela ukuphuma komhlangano oyingcwele. uNkulunkulu ezihola esisa phezulu kwentaba engcwele, intaba yaseKhenani, entabeni engcwele, intaba yemnqumo la kuyonqunywa khona izono namacala abazali bethu. Esinesiqiniseko sokuthi uShembe sofika enze abazali bethu uma befinyelelile libathethe bonke icala. Ukuthethwa icala kuma kuthiwa likuthethile icala usuke uphumelele. Mayibonke Nkosi. Amen. Siyahamba ke bantwana bahle basezulwini. Njengoba sihamba lolu hambo siya phezulu kwentaba yemnqumo eKhenani mhla zizine ngokusho kaThixo. Singazi ukuthi kusasa lizophuma lithini izwi ngoba uShembe uNkulunkulu akukhulumayo uphinde kube igolide. Mayibonke Nkosi. Amen. Bantwana bahle basezulwini, kuyanuswa ukuthi njengoba sihamba imfundiso sifundiswa unyaze ekhala emphefumulo ukuthi inhlonipho phambili njengoba kade esho uNkulunkulu, inhlonipho phambili. Mayibonke Nkosi. Amen. Ukuze abazali bethu abahlulwa ukuhlonipha besaphila bakwazi ukuthola isikhundla sokuhamba nomhlangano, ngoba siyophendlela bona isikhundla ukuthi balandele uThixo, ukuze uThixo akwazi ukubadiliza ikhwama nezithixo zabo, ngoba azihambi ikhwama noNkulunkulu. Manje bona balenga zona lezo ikhwama, siyoncengela bona, asilungeke thina esingamanxusa esiyobanxusela. Mayibonke Nkosi. Amen. Bantwana bahle basezulwini, ngoLwesibili lo siphuma kulo kade siphambi kwamdali wezulu nomhlaba, singene ngo7:30 esesikhululile wathi asingene 7:30 sahlala noNkulunkulu kwaze kwashaya 9:45. Bengiqala ungena endlini kaNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu masifika thina siya la isigcwele ukuthi siyobeka khona imithwalo ey'mfihlo zabazali bethu. Lezi zinhliziyo njalo lapha ekhaya emphefumulo. Masifika uyangibona uNkulunkulu ukuthi buya mashiya sahlala lapho sesihlala kulesi sakhe esisha. Sithi baba hamba nentayisulu iyasiphathisa imithwalo yasethi. Uthi ngazi ukuthi ngihamba nentayisulu, mina ngihamba nentayisulu ngizokwazi ukukhuphula itebhisi. Ozali sithole imithwalo esindayo abantwana bahle basezulwini, isakhulu iy'nsizi zabantwana 10 nothulani no5 rand abantwana. Lawo basuke bebika ukunikela abantwana abaphuma ukuthi abalahla abakushula. Inyanga yezulu yafika yakhuluma uNkosazana, tshela abashumayeli ukuthi abanikelise abavunyelwa umoya, abanikelise iy'ngane zaphuma zasitha zalahla zakushula. Bayothi abashumayeli masebethatha imithwalo yeminikelo wengane beyise enkosini, yabe inkosi yathi lo mntwana mase beyikhuphula beyise ebuhleni. Unyazi lwezulu kumele kulabuka lobhasikidi abaneminikelo wengane. Inyazi lwezulu lafika babuka lobhasikidi. Uthi zonke iy'ngane efeni ziyophila, ezaphuma ezachitha ezalahla, ezinye zamaxhego ezinye zizalukwazi. Uthi zophila bese kuphila nalezi elizalayo, ngoba nalezi elizalayo ziyanixaka ngoba zenza imikhuba yabantu abadala, zikhuluma yabantu abadala, kanti zenziwa yilezi nani zasendulo. Uthi zophila zonke lezo y'ngane. Mayibonke Nkosi. Amen. Masifika-ke bantwana bahle basezulwini, usho inkosi iqali wazamshumayela esalobhasikidi wengane iqala. Wayese manje ngazizongela kanjani edayini kababa, ngoba kuney'cephu njalo iy'cephu lalezabo abahlala kuyo. Uthi wozozani sithi ngoba sekukhuluzi, uthi wozani ukuba itebhisi ethi hayi mingaki obhasikidi, ngithi baba ikhulu nento. Uthi baba hayi nofika phezulu uzani la uvula indlu entsha, uthi beka lapho elinye ikamela, uthi beka lapho. Siyabeka abantu abahle umthwalo wey'nsiza abazali bethu ney'ngane zakwethu. Siyaqeda sesisondela kuyena uNkulunkulu neminikelo-ke engamaphepha. Siyayendlala phambi kwabo uNkulunkulu. Usethi inkosazana ubuyise isituli ihlalo, wabuyisa lesicephu ahlala phansi uNkulunkulu. Sathi siyaxoxa hayi kuyoxoxa mina. Wathi uNkulunkulu esiluleka ngekhala emphefumulo. Mayibonke Nkosi.
Siyacela ngekhala emphefumulo mayibonke Nkosi. Amen. Nokuhamba kwakhona. Amen. Amen. Lilodwa lengilithatha ngoba ziningi izinto ayikhuluma uShem. Lelo ukuthi athi-ke bashumayeli ihlalisa uhleli la phambi komnyango thina singaphakathi e-dining room yena uhleli la phambi kwekamero lakhe uNkulunkulu uhleli nesihlalo siguqile la uthi lalela ngiyacela ukuthi njengoba ekhale sesiyahamba seKhenani uvale ekhale emphefumulo mayibonke Nkosi. Amen. Sesinezithuba lokuthi siphefumule sezithi Nkosi yamakhosi silokhu sakulalela ulivule ekhale emphefumulo simemezela nje emarediyweni ukuthi kuyavala ekhale emphefumulo njalo uma kuyimhlangano emikhulu siyamemezela sithi kuyavala ekhale emphefumulo usethi awungizwa mashini loba ngithi mina kuyavala ekhale emphefumulo angisho ukuthi anikwenzi lokho nabo ufakazi ubabade lokhona udlamini angithi nonyakwenza ngikhuluma into ekhulunywa abantu uma besebezomhleba uthi lalela majiya thina ephakameni siyakwazi khona abantu ephakameni ababekhandela itulo lokukhishwa kusho Inkosi umlomo wathethi imanga uthi siyabazi abantu ababekhandela itulo lokukhishwa ephakameni uthi umuntu umenza kahle ephakameni wanganqela uthumela ingane encane ntwanga ufaka ibhodlela ngaphansi kwesipanje uthi emva kwalokho kuzoqhamuka amadoda ney'mboko esehlabeleni kobantu bathihlabeni ba Nkosi yethu simakade uthi kuhlatshelele kuthiwa sedokodweni lakho ndoda khona esingayizwa kahle uthi bayiqhuba indoda uthi hayi nokwenza kuthiwa hhayi asahambe bayiqhuba uthi uma befika kuthiwa indoda khona esizoyibheka la uthi besuka babekhombisa isipanje kuthiwa awuyobheka lapha esipanjini saka asiyizwa kahle le ndoda kunamayemiyemi esizwa ngayo basiphakamisa isipanje qhamuka isiqhawe uthi bese bethi wena sesibambile Bonaka, uthi baningi abantu abebekhishwa ephakameni bekhishwa ngamatula abantu uthi kodwa into efike inkinga abantu abakhishwa abantu labo bantu ababekhipha labo bantu babengapheleli ephakameni bese kuthi labo bantu abakhishiwe Inkosi ihlale babize mayibonke Nkosi. Uthi abantu ababekhishwa Inkosi langa babonana ngombala ngoba kwakudinga izidokodo lakhe kuthatha inhlabathi la kade khona ifakwe etragini yakubo tuhamba nayo uthula kini abasebekhishwa Inkosi-ke lapho ngokona kwabo abakhishwa abantu bahlula nokuyenza basebeqamba mama uthi siyazi ukuthi ekhale emphefumulweni yabantu belingisa into eshiwo abantu basebezohlela ushunyazi lezulu mayibonke Nkosi. Bantwana abahleke basezulwini sekuvaliwe sukela ngomsombuluko amaphoyisa selalalela lapha esangweni kusukela ngomsombuluko amaphoyisa esangweni awazi ukuvumela umuntu ozongena ngesabatha lamasabatha esobe singawo emhlanganweni akho umuntu ozovunyelwa azongena ekhaya emphefumulo ethi uzosonda ngesabatha. Amen. Ithi Inkosi ngoba icela abantu ukuthi amakhumbi akhona abagibele baye eKhenani ngoba umhlangano useKhenani nemphefumulo abazali bethu ushembe uthole ngomhlangano kubazi uyenayo eKhenani uyothatha iy'nqumo ngayo. Abantu abangena lapha ekhaya emphefumulo ngesabatha yilabantwana abasisizayo ngokuhlanza ibheke lapha ekhaya ngoba fanele hlezi zihlanzekile mayibonke Nkosi. Siyabazi-ke bona akusuki nombala. Sasa sifuneka uNkulunkulu ukuthi Nkosi yabuza Inkosi Majiya Nkosi yamakhosi iphalesi ihamba kanjani yaqhubekela Nkosi yamakhosi sesiqedile kuyahleka uqeda kuyobona udlame yancuma Inkosi nami zami ukuyibuka bomanje isubhekise ngakini manje fanele ngibheke phansi anodlame imali intonto Nkosi seyiphelile siphelile yajabula Inkosi baba isiphelile Nkosi yamakhosi Shembo ingcwele sibongela abantwana bakho bakwazi ukunikela imindeni yabo ngey'nkomo ezinye banikela ngey'nkomo zephakethe Shembo ingcwele naziyo lesiyilethile kodwa futhi Nkosi ngazo lezi sikhathi baphinde banikele kwakho kwephalesi sesiyithengile nenkosi irufu yonke kodwa siyithengile sathi baba besicela ukuthi umhlangano usukhuphule Shembo ingcwele uma kulungile ezulwini besicela usukhuphule umhlangano bese ukuthi mase sifikile sicela iy'nsizwa lezi zisebenza nazo ephalesi sizofaka irufu washo ngikhulu ilizwi
wathi Nkosi senze njalo mayibonge Nkosi. Abantu bezobe sizosebenza nabo. Isikakhulu ePalace, hayi yonke indawo. ePalace, ibona ezobe sizosebenza nabo. Iningi lethu mama abantu phela abanye abantu abanawo amandla okuyohlala njalo emhlanganweni, kodwa emhlanganweni kuyadliwa. Sikebona kufuneka kwenza angeke emhlanganweni. uNkulunkulu asihleli usiphile, wathi asitshele umfundisi uZama asiphi indawo lapha, sathi baba sezicelile umfundisi uZama yokubeka ikhili. Wayesethi ubaba badla abantu, ngamizodala wathi badla abantu. Sathi baba sizokuthutha ukudla, wathi siyabonga ikhali umphefumulo balisekelela mayibonge Nkosi. Manje sithola izinto zokuhlala ekhaya ukuthi awunako ukudla, ukuthola ikhali umphefumulo nasemzini kaNkulunkulu ukudla kukhona mayibonge Nkosi. Sizozathula zathi Nkosi ingudla ibuye kabili izolanda umaya ebesilethe ngaphakathi ukuthi uNkulunkulu alekeleleke ondliwa abantu. Bese njalo wenza nabo ukona kuza baba khona, wathi Nkosi sibusise. Bantwana bakhe basezulwini asinganqumbi ilizwi kaShem. Lokho kuvaliwe ekhaya umphefumulo, kuvalwe kuyo yonke into. Usebenza kuphela uzobe kwenziwa lapha ekhaya mayibonge Nkosi. Nemndeni yethu sayicela ethuleni ithi ayingasikhathi uNkulunkulu, ayingathi asize ekhaya umphefumulo ngosuku lomhlangano. Lapho uNkulunkulu uzoyibona ibekezele kuphela umhlangano, uNkulunkulu azazi ukuthi sekwanele sesingakhoduka semakhaya mayibonge Nkosi. Bese-ke sicole uNkulunkulu ukuthi Nkosi sekuqhubeka emzini wakho. Hayi ukuthi imndeni ayithume ithi asibuye eKhenani size la maze eKhenani ayingasuki imndeni asihlalele yona mayibonge Nkosi. Usebenze mawuse eKhenani ngoba uzokufana ukuthi uyasebenza usebenzela wona imndeni yakho. eKhenani phela isezulwini, bantwana bakhe basezulwini. Ungalenzi iphutha. Ngibeke eKhenani ngosebenza Inkosi ngisebenzela ukuba ngiphethe isikhundla sokuthi imndeni yami mayisabolile nemthwalo uyingenise ekhaya umphefumulo la ukhanda khona abantu mayibonge Nkosi. eKhenani phela lodumisa ungenqama lezulwini. Ushebe la ekhaya umphefumulo ukhanda abantu, kodwa sikwazi ukuthi singayi eKhenani. Ushebe uyakwazi ukubalanda abakhiphe ey'godini zosizi khona eseKhenani abalethe ekhaya umphefumulo, hayi wena ukuhlala ekhaya umphefumulo mayibonge Nkosi. Abasebenzayo kuphela mayibonge Nkosi. Siyabuza-ke bantwana bakhe basezulwini, sihloniphe amaphoyisa, niqikelele lapha. Kuncane sikucelayo, ngizwile kunengqokozelo, kukhona abakhona indawo intombi zedeselele ihlala kanjani ekhaya umphefumulo. Ayihlali intombi zedeselele ekhaya umphefumulo, kodwa yilawo bantwana abasuke besiza beklina ngoba omama abakwazi ukushiya imizi yabo zonke iy'nsuku benzela ekhaya umphefumulo, bezoklina bahlanele benze yonke into etamengweni. Abantu uma bekhuluma umuntu angayicabangeli isayidi lakhe ngoba enenzondo. Labo bantwana basuke bekhona bafike basebenze ngisho ebusuku bayaklina. Sikhuluma-ke kungakayiyo emhlanganweni. Kukhona abantu abafikayo ekufanele bagade bangangcolisi nje ubaba uNkulunkulu uzokhuluma nangamathoyilethi. Nangamathoyilethi bakhuluma uNkulunkulu. Okuchaza ukuthi okushiwo la ekhaya umphefumulo akuyona izeleze. NoNkulunkulu uyakhuluma ukuthi mphathi waphatheni kahle amathoyilethi. uNkulunkulu uyayilalela ekhuluma ekhaya umphefumulo mayibonge Nkosi. Watu wachomi pepa phansi. Watu abantu abaqosha amaphepha. Akekho umuntu othe abantu abayemkhosheni. Abantu bayela bona emkhosheni ngoba imizamo batshela. Sesakhathala sithi siyabaxosha bagcina sengithethiswa. Kuthiwa ubaqoshelana abantu, ayazi into ezizowushembe lapha. Kodwa namhlanje kusuka abantu ekufanele ngabe bona basekele umuzi. Bawugqibe, bayigqibe, bathi asiyazi thina leyo. Bazini ngoshembe. Kwakhulunywa la ngolunye usuku. uShembe elandini lapha emkhosheni
ekhuluma kwenye inkosazana sakhumbula xa kuphelile manje ngithi kwaku-2018 ukhuluma intokazi yakamkhwanazi ehlala eNanda ithi ithunywe inkosi uNyazi Lwezulu mayithi yafika uNyazi Lwezulu uhlelekeza sakhe sesikhiphile ingakhona phansi wayesedwendweni wabiza ngegama anginomsalisiwe yini wayesalisiwe hamba into yamhosha ufika uthathele ingane egula kakhulu wathi uqala ngane ezegula kakhulu uthi wahamba lo mntwana ngizazi umsalisiwe umkhwanazi lo ophethe ozihlalise nabantu ukuthi uzalula kuwo uthi ubhuti lo uthi ngahamba mangifika lapha ngafika ingane igxumagxumisa kwala masalisa ethiwa amaplatana lozigxubusho lapha wafika nabantu abadala isinike sasilapha uthi limemeze unyazi ngithathele egula kakhulu uthi mayithayibutha le ngane imbudu yaphihlika wathi ikona wezana uthi wayihamba nayo ingane igxuza uthi mayefika enkosini uthi uNyazi Lwezulu lathi ngene phansi ayibeka phansi uNyazi la kuwa ngamehlo aqoqa ingalo waphuma impethu waphuma yonke into umntwana wabaleka uthi yakhula le ngane yazafika eminyakeni eyishumi amen igijima usongene ekhaya lomphefumulo wasethamba sayesile ikhonele khona uzoyiphica uphethe omningi uthatha ingane umshiyise nonina wahamba welanda lo ngane wenza naye waphuma lapha phambi uNyazi uthi la ibuka le ngane akhula le ngane uthi wayeseba nesibili sokuthi inkosi lezi ngane inkosi njengoba uthi ziyakhula ziyongena lapha inkosi ubani ilizwi lale ngane wathi ubani ilizwi lale ngane uthi uShemba thula wena waziwe na uNazaretha uthi uNyazi Lwezulu thula wena waziwe na uNazaretha uthi hayi baba ngazi ukuthi benkuza baba ukuthi igama layo izobizwa nguthuka wathi igama layo uthi waziwe na uNazaretha igama lale ngane amen manje ngibonisa uNkulunkulu angayibizele abazali bakhe ivele izifika yaqanjwa uNkulunkulu ekhaya lomphefumulo awuthola intombi yakamkhwanazi ngesibongo sakhumbula amen abasakhumbula bayazi yakhuluma la yathi inkosi igama layo uthi waziwe na uNazaretha 2018 Shembe phezu kuvula umsebenzi manje-ke wena ohamba uhlebela abantu engamyazi naletha angisayazi into lapha sesikhumuzweni angisazi ababesho njalo sinabo ubhasobhe nawo awuzuphika umuntu uzoyibikela ngoba bakithi bazothi ngoba uyazi lihlehla-ke sofuna ingane ezoyazi entuthiwe amen waziwe wena ngokuNazaretha kusho uNkulunkulu ekuzingane waziwe ngokuNazaretha nathi asazi ukuthi wena enzela la ekhaya lomphefumulo asazi asifuni ukwazi amen kodwa silandela into nje uShemba sinikeze yona kukhona imithetho nje uShemba sinikeze yona ngeke siyikhulume mhlazana wathanda siyikhuluma ayikhiphele ngomuntu wakhe-ke uNkulunkulu uyanyuswa yonke nawakhe yaxolisa bantwana basezulwini asikuqapheleli lokho amen asisho ukuthi kusasa siyabaxosha abantu kodwa abantu abazame phela bakhuphuke bayihleli amen ngoba lapha ekhaya ngesabatha bonke kwamaphoyisa kuphela ayongena la manje akwazi ukuphula umthandazo wesabatha ukuhlabelela